أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Evesini elandela le Allah uthini waqala linsanu ma laha. Allahu akbar. Umhlaba uyofika usuzamazama, umhlaba kuyofika isikhathi lapho umhlaba uzamazama, usuzamazama okugcina. Waqala linsanu ma laha. Abantu bayobe bezibuza ukuthi kwenzakalani, kwakhala nyonini, njengoba sizibuza namhlanje. Yisi isikhathi awulalele eMafrika, ulalelisise, ngokuhabulise, ngufundise, awukuncele kulombele lo olwazi ogwanze ngalendlela. Ubheke ezweni kwenzakalani, ubheke amahemuhemu, ubheke imibuso iyavukelana, ubheke izimpi ezikhona, ubheke indlela abantu ababulalana ngakhona, ubheke ngendlela abantu bephenduka ezilwane ngakhona. Uyazi ngendlela umhlaba uzamazama ngakhona, ukube kuthiwa izimfene nezinkawu zinama-bank account, ziyasebenza, ziyahola. Ngiyakutshela mfowethu, ngiyakutshela dadewethu, ubuyobona abantu besilisa bephuma emahlathini bethandana nezimfene nezinkawu. Ubuyobona abantu besifazane bephuma emahlathini bethandana nezimfene nezinkawu, ngenxa yokuthi zinama-bank account, ziyahola. Ngenxa yokuthi lezimfene lezi zesifazane abantu besilisa bagijimisa umcebo nezinkawu, ubuzokubona kwenzeka lokho. Ngenxa yokuthi lezimfene ziyasebenza, ziyahola, ubuzobabona abantu besimame ngendlela abantu bebole ngakhona, ngendlela umhlaba usufika ekugcineni ngakhona, ubuzobona kwenzeka. Inkinga ukuthi izimfene nezinkawu ayisebenzi, ingakho ungababoni beqhamuka emahlathini bebuya ukuyolalwa, bebuya ukuyolalwa yizimfene, bebuya ukuyolalwa yizinkawu, bebuya ukuyolala nezimfene, bebuya ukuyolala nezinkawu. Awulalele ukulalelisise, umhlaba uyazamazama. Omama balala izingane zabo abazizele, balala nazo. Omama bazala izingane babuye balale nazo, baziphindisele lapho ezaqhamuka khona. Amahloni awasekho, nembeza ufile. Obaba balala nezingane zabo zamantombazana, amathumba abo, hayi stepdaughter. Umama ulala nengane yakhe, eyakhe ayizalayo, hayi stepson, isibeletho sakhe ulala nayo namhlanje. Umhlaba uyazamazama. Ubaba ulala namathumba akhe, ingane ethundwe uyena ulala nayo namhlanje. Ubona umfazi kuleyo ngane. Umhlaba uyazamazama. Besikhalela izingane abazikhulisa bengayizali, besikhalela i-deaf children zabafana nezamantombazane, sithi mama ulala kanjani nengane yendoda yakho ekhuliswe uwe? Baba ulala kanjani nengane kamkakho ekhuliswe uwe? Namhlanje balala nezabo, amathumba akhe, isende lakhe ethundwe uye. Namhlanje ulala nesibeletho sakhe. Umhlaba uyazamazama. Lifile izwe, umhlaba uyazamazama. Konakele ezweni. Umdali uthi uma thina abantu abaphila emhlabeni singazimisele ukuphenduka, sishintshe, sibe yisizwe esiphilayo nesihloniphekile, ngeke naye asishintshe isimo. Ukunokuthi ashintshe isimo sethu, uzovela asisuse thina, asireplace ngabantu abazolalela, benze intando yakhe, bahloniphe, bazehlise, bazithobe, bazinikele ngaphansi komthetho wakhe. Ahlale ajabulile ngabo, nabo bajabule ngaye. Kukithi-ke bafowethu ukuthi thina sifunani, yini thina esiyifunayo. Siyazama ukuphenduka noma
siyaqhubeka nalobudlova nobulwane esiyibona. Ekugcineni umdali uthi akabathandi abantu abangalaleli, abangamahlongandlebe, abanamakhanda aqinile. Kodwa umuntu unelungelo lokwenza akubonayo nakufisayo. Izindlela zimbili, enye iya ekufeni, enye iya ekuphileni. Wena khetha eyakho. Awukwazi ukujaha izinyamazane ezimbili ngasikhathi sinye. Kufanele ujahe eyodwa. Isezithebeni ke bafowethu, umuntu akakhethe iqatha alibona limfanele. Sengathi umdali angasipha amandla, asivule amehlo, siphume kulobumnyama obusihaqile, sihambe ekukhanyeni. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ngiyazixwayisa mina, ngiyaxwayisa nawe ukuthi wesabe umdali wakho. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu nabiyuka habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta al-musta'an wa alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.